usuke ungalazi ibhadi ungakazi uthandana nomfana ofuna ukukuvakashela. Ziyakhala-ke manje. Hayi ngoba kuyibhadi nje, wena umuntu wesifazane usuke uyinuku. Umuntu oyinuku akazwani nama-visitor. Hayi! Nakho Umfana ufuna ukukuvakashela, umfana onjani ufuna ukuvakashela intombazana? Ngikwakhe uGayi. Wathi kimi asambe siye kwakho kumnandi kwakho. listen properly. Uyayazi uba unentombi yakhe ayithandayo, and intombi yakhe if ifikile endlini yafike ngekho izawumyeka, and ke uyayazi uba ubifikile endlini ayizofika kukho inwele, kukho izinto ezishiywe nguwe apha zentombazana. So kungcono xa engadlali i-home ground edlala kwakho, because uyayazi uba uzawuza kwakho afumane yonke into afuna uyifumana, emveni koko ahamba aphindele endlini yakhe. So intombi yakhe noba ifikile endlini yakhe izawufika kungekho evidence because akhange alale nentombi endlini yakhe. Nakho Umfana wesiyoyo akekho umfana ngolilodwa ilanga othanda ukuvakasha endlini yentombazane. Umuntu ofuna ukufeva amacheri ngaso sonke isikhathi mangabe ekhuluma. Wena umuntu engamfuni lo, yabo. That's a first red flag. Mina umfana mayifuna ukuzongivakashela, that's a first red flag. Kusho ukuthi nje wena awukho responsible. Inkinga yakho ukuthi ufuna labantu abangakufuni uyeka la abakufunayo because you think you deserve better. Mantombazana semcashweni ibani la? Uzoba sishumane kanjalo. Mina ngedwa ngidlala kusho indoda yakhe icabanga ukuthi ingquzu ivulwa ngepassword. Noma ungaposta unquna nisahalisi ngempela ke manje. Yabo manje fike la ningasahalisi khona.